Asibingelele eMpumalanga eNtshonalanga eNingizimu eNyakatho magumbini amanye omhlaba. Lo bingelelayo umkhulunqushe bathi into ephuza kwezindi ziziba ngoba uyifishana sabungqondo. Bathi nogwaje ezikhundla khundla wakhela endleleni ngoba ethemba uqino obungqonqo. Baba kaBarbara Bhabha isipoko seNdiya, baba kaJessica intombi yomlungu bathi isipoko sebhunu. Bafowethu abantu kade bengibuza bethi mkhulunqushe kuphi. Asawabona amavidiyo yakho ngoba sifunda okuningi kuwo, kuningi esikutholayo, ulwazi osilethela lona siyalidinga kakhulu. Cha sengibuyile ke bafowethu sengikhona. Namhlanje ngifuna sike sibheke kafishane kunomuntu osekhaya ongibukele njengamanje othi mkhulunqushe impilo yami istakhile, into zami azilungi, ayikho into eyenzakalayo, sengihambile izinyanga kodwa ngihlulekile, sengigezile senganele, angisafuna ukugeza manje ngoba kefana nama sengigeza ayikho into eyenzakalayo. Mntana sekhaya lalela, uyazi empilweni kunesikhathi sokuthi umuntu ahamba emalibeni. Mayefike emalibeni afike aguqule idlozi lakini noma umuntu wakini ongasekho, maye emphendula lo muntu lona abe idlozi elibi kuwe. So manje lento yesilwane ibalekile ukuthi uunderstand ukuthi makuthiwa nesilwane, isilwane esikanjani lesi, isiphi lesilwane ofanele uyosigeza. So mangabe lo muntu ehambe waye emathuneni wafike waguqula isidalwa sakho noma idlozi lakho, awukwazi ukuyilahla leyo nto leyo. Kunendlela efuna iqaqwe ngayo. Ifana nomuntu ozothi mkhulunqushe kade ngihamba ngivula into ezinhlahla, inhlahla mayivuleki ngavalwa. Mayivalwa inhlahla kwaze yagqitshwa lento. So asakwazi thina ezinyanga mhlambe siye lapha siyogubha into eyisendwangini esingazi ukuthi siyabula ngamuphi unyaka. So sekufanele amakhubalo wokuthi ngitile nawe, ake ngikhulume nawe wena ongibheke njengamanje. Uyayazi inkinga yakho, imali ayisahlali kwezandleni, into zakho zonke mawuhamba uhlezi utshethe unenhlahla but inhlahla yakho awuyiboni. Asibuyelana ke, uma ngabe kuthiwa kuphendulwa idlozi kunendlela yokusebenza ngoba leli dlozi lakini akusona isilwane sangaphandle. Mind you, leyo nto yenziwa umuntu wangaphandle isikhathi esiningi yenziwa umuntu womndeni oye emalibeni afika gange lapha emalibeni ukuthi uganga ngayiphika indlela ungangibuzo uzungifunda umqondo. Kodwa into ebalekile iyodwa ukuthi ungakhona ukusizakala ngoba ikhona indlela yokuthi kuhlanjululwe lesi sidalwa. Abanye abantu bani attendance embiki athi omunye umuntu hayi kwafu anti wami wayevele ethakatha. Lalela, uanti wakho wayethakatha, lo anti kukhona umsebenzi angawenza edlozini lakho ngoba uyidlozi lakho singakwazi ukumhlambulula bese kusebenzela ngenye indlela engeke ngiveze kulezi izinto lezi esikuzona. Right, bese ngibuya kuleke kwenhlahla. Kwenhlahla uyathathwa phela usiwe either mhlawumbe sesigangeni noma sesidulini, kufike kugujwa umgodi lapho ozophalazela kuwo. Kunentambo ofanele uyithole, le ntambo iyaboshwa amafindo awu7. La mafindo asuke emele wena ukuthi uvaliwe bese uyaphalaza phezu kwale ntambo bese uyawaqaqa la mafindo. Sesi usuyiqaqa kwa wena kulezi ibopho oboshwe kuzona, kulento wavalelwa kuyo sesiyayiqaqa ngoba asakhona ukuya kuphi lawa uvalelwe khona siyogubha khona mhlawumbe kade kwabona. So bafowethu lento yokusebenza umuntu ijulile. Njengamanje into esidume kakhulu ezweni indaba zezithwalo. Lalela mntana sekhaya, musu ugijimela isithwalo, awume ngesithwalo. Isithwalo siza nobungozi kuwe, siza nezinto sizokudimanda. Kumnandi mawusangena kodwa ukuphuma kunzima ngoba masuza kithi sifesithi hayi khuleka kwesinye isikhathi uzothwala kimi kanti mhlawumbe kunemkhovu. Le mkhovu vele isizele isingxakile kwanami, angizukukutshela wena, ngizofike ngunike ihambe le mkhovu yokuhlupha phambili. Mase ufuna ukuyibuyisa kimi ngizoyenzana oba vele nami ngijabuliswe ukuthi uzongiphungulela kulento enginayo. So manje igadeni leyo nto bafowethu ake sebenzisa ixolo, sebenzisa impande. Zikhona izihlazi zokuvula umuntu ovaliwe. Ukhona umuthi uyaphila. Inkinga wena kwahlangani nomuntu okwazi ukuhlanganisa leyo mpande. Ngifuna umuntu mina othi sengihambe kakhulu sikwindlovu dikida film production lapha esikhona. Ngiyacela inamba uzoyithola lapha ezansi, ngifonele mntana sekhaya. Wena othi kade ngigijima awume ngesithwalo, ungangitsheli ngesithwalo mina. Ngifuna wena uthi sengihlupheke isikhathi esiningi, mkhulu akusenzeki lutho, sengigeziwe nganele, sewuzulahla ithemba. Yes, sewulahla ithemba. Mawuza lapha ke mina ngifuna ezokhilezwa zinkukhu, ngeke ngithe hamba uthenga inkukhu. Inkukhu sisebenzisa kwezinye izinto. Kodwa nje mangizovula inhlahla yakho mina noma ngizokugeza ngisusa leyo nto. Abantu abaningi into ebashaya yi1. Kunento esuka kumuntu efuna ukuthwetshulwa. not ukugezwa.
ungaze uhamba ublame inyanga uthi lezi inyanga ayisebenzi, ziyasebenza inyanga. Kodwa manje leti lidlozi lakho ikuwe iphila kuwe, asikwazi ukuyilahla leyo nto leyo. So kufanele siyithwebule lento engeyona eyakini ibuye one side, idlozi libuye one side, bese ziyakwazi ukuqonda into zakho. Yebo, nawe uphila impilo engcono ube sentweni ufane nathi, uyabona ubuso ukhombe ngophakathi. So bafowethu ngiyanicela ngenza kwethu ake nime ngeyithwalo, ngoba manje ngathi sekuqhakambiswa iy'thwalo then ixolo likhona, ixolo liyaphila. Siyayigaya imithi ikhona la ekhaya ekwazi ukuvula umuntu ovaliwe, ekwazi ukubuyisa inhlahla yomuntu. Noma mangukuthi mhlawumbe emasulele ebusuku sewuthonga amaphupho akho awasakhanye, uvuke ekuseni wakhohliwe, ikhona imithi yalawo maphupho lawo ukwenzela ukuthi idlozi lakho likwazi ukuhlala kuwe likhulume nawe. Ngiyacela bafowethu, umkhulu Nxushe lo bathi baba kaBhabharabhabha isipoko sendiya, baba kaJessica intombi yomlungu isipoko sebhunu. Okusimple nje kwakho subscribe kuIndlovu Dikida Film Production, uhlale ulalele nje uzothola indaba ezimnandi. Sesibuyile sikhona, sizokulethela, sizokukhulula kula maketanga oboshe kuwo, izinto ezavalwa ngamuphi unyaka siyakwazi ukuyiqaqa ngexolo kuphela. Ihlazi ziyahluka, nehlazi esibomvu nehlazi esimhlophe ngabala kushona ilanga. Ngani yakwethu sokwazi ukuqaqela. Nansi inamba la ngiyatholakala, ngisegoli lapha engikhona. Umkhulu Nxushe ngifuna lo muntu osehambe kakhulu azwakhathala othi mina mkhulu sengikhathele, angisazi bese ngilahla ithemba. Lalela, ngizokubuyisa ithemba mina, ngizokubuyisela esimeni sakho, ngoba kunomuntu mayezalwa ozalwa evele nayo into eyinhlahla ibusa kuye emzimbeni wakhe. Umsebenzi wami ukuthi sibuyisele leyo nhlahla yakho. Ukuthi ibuyisa kanjani ungangibuza into eziningi, uyozungifunda umqondo. Lalela wena, fona nje kuphela ube mnandi, siphile nawe nawe uphile nami, ungasangilahlekeli. Ngoba kwesinye isikhathi ufika usiza umuntu mase sizakele bese yakukhohlwa. Mina-ke noma ngangikhohlwa-ke angikhohlakala ngoba senginomuntu engufundile othi masu usizakelile wahamba, ma ungasafuna ukubuya la ekhaya uzosho ukuthi hayi mkhulu into zami sehamba ngolayini sengiright, ngiyakwazi ukukuvala. Ngithi ngiyinyanga mina ngiyakwazi ukukuvala, nguvala nje kuphela into oyithole ngamandla la ekhaya ngiyayivala futhi kwayona lento leyo, usale nje ungenalutho. Bafowethu, umkhulu Nxushe bathi baba kaBhabharabhabha isipoko sendiya, nazi inamba nayibona lokhu iappear njalo la screenini, ngifonele ngikwazi ukukusiza. I thank you.